Sanibonani ekhaya lamaphupho. Osibhalelile namhlanje usibhalele ngokuphupha uwenza ucansi ukuthi lokho ngabe kubika ukuthini. Kodwa bengicela ukuthi-ke wena ube nesiqiniseko sokuthi uya-subscribe-a, uyasilandela ku-Facebook, sichaza amaphupho, uyasilandela naku-TikTok. Nala ku-YouTube uya-subscribe-a ukuze uma kuwukuthi khona enye ividiyo esiyifakayo, i-notification isheshe ingene efonini yakho. Ukuphupha uwenza ucansi, ngiyathemba ukuthi usu-subscribe-ile njengoba uqhubeka. Ngokujwayelekile-ke kuyenzeka ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka uthole ukuthi kade wagcina vele ukwenza inkonzo yasekamereni, ugcine usuphupha ukwenza lokho. Iphupho nje leli elijwayelekile. Okunye-ke ukuphupha wenza ucansi kuke kungabika ukuthi ulalwa yisilwane, ngoba ngesikhathi esiningi kuthiwa uma uphupha wenza ucansi kusuke kuyisilwane leso olala naso. Lowo muntu hlampe osuke evela ephusheni kungenzeka ukuthi usetshenziswe as isilwane. Ungagcina usumzonda ngezinye iy'ndlela kanti le silwane esithunyelwe wena siziveza ngaye loyo muntu, uyabo? Iphupho kanjalo kusuke kumele uqaphele ngoba usuke ulalwa yiy'lwane. Ukulala yisilwane kuyasenza-ke isichitho kumuntu othandana naye, egcine nje engasakujabuleli ukuba nawe. Njengoba bengishilo ukuthi-ke ukuphupha wenza ucansi akubiki ukuthi unesilwane ngaso sonke isikhathi, uyabo? Kwesinye isikhathi kuyenzeka-ke ugcine usuthola umsebenzi okanye uthole imali, unyukelwe isikhundla. Abanye kuyaye kuthiwa-ke kuyabika inhlahla ezayo eduzane. Yebo leyo nto. Ngesinye isikhathi-ke ukuphupha ulele nomuntu ongamazi umbono omuhle, ukhumbule ukuthi-ke kuyenzeka ukuthi isilwane leso. Kwesinye isikhathi-ke uma uwumuntu wesilisa uphupha wenza ucansi, kuyaye kuthiwe mhlampe uma uneminyaka ewu-12 kanje noma kuya phezulu kancane, kuthiwa usuke ukhula. Umuntu ephuphe kanti into eyenzeka ngempela, kanti kusuke kuwukukhula. Njengoba ngisho ukuthi hhayi wonke amaphupho ocansi ukuthi asuke ebika isilwane, kuyahlukahlukana. Kwabanye kuyasho ukuthi kuba inhlahla, kwabanye kuyaba isilwane, kwesinye isikhathi kuya ngokuthi uyakhula. Uma unombuzo ngicela ubuze, ngicela usithinte lapha ey'nkundleni zethu, ikhona incwadi yamaphupho 400, khona insipho yobulongo R100, namanye-ke ama-products amaningi. Okwakho ukuthi usithinte, sokwazi sikulungisele lokhu okudingayo, sikuposele.